Sanibona. Izolo beyade ngigalele ngase ngingena ku Facebook. Ngabona esinye istory somunye my sister besithi ngifihla admin. Besifundeka kanje nakhe. Uthe lala lilaza abazokwengula. Lawo mazwi ngiyawakhumbula isimo simanzonzo umhlaba uyangihlamuka ngiyahamba kulomuzi umendi uyangihlula mamizalo uyangithuka ukuthi ngiyinyuma. Akushaya indivu ukuthi indodana yakhe yangihlupha. Zini zisingihushule izintathu zapho uphuma bathi kufanele imbewu yatshala emhlabathini nomanyolo siwabona. Ngifihle admin. Hlezo squeeze abawubone lo mbhalo. Ngingowesifazana osefunde wagogoda ngamaphuthu ukukhala kusizi vele impilo enjalo. Ngineminyaka engama22 ngiphenduka isigqile emzini. Kulo muzi kumele ngibenzele bonke iwashing ukuze ngikwazi ukulala ngisolo kuya ngasethunjini. Kuvele kuhle mina kuphele naso limini mangicabanga ngale yami uma mezalo njani ungabizi makoti wakwakhe ngomfazi indini wangena endlini emini wathi wena tickline uzokubona okwagibeza ikati emthini wena uyihlahla somvini esaqalekiswa naseBhayibhelini yengandoda ekalendoda awunamsebenzi waluso la ekhaya kodwa siyakondla. Angimphendulanga ngamlinda waphuma ngaguqa ngedolo ngathi kulungile emakwintando yakho Jehova. Ithi ngahamba idla udaka nalendodana iyagcina ngokuthi baba hayi ngoba ngimthanda ngiphoqa isimo kumele ngondle ingane zasekhaya angibekezele ngoba esawubambo lwami kodwa mengamali ekhaya siyofa indlala necala lembula ingubo lingene le ndaba ngiyayidlala kwesinye isikhathi ngiyalala ngingadlanga ithi idlala sengisaba nokusho ukuthi isuka ikhombani ngoba hlezi lo mbhalo obona abantu abadala. Sengiphila ngokusaba ukuthola impama kuubala lithi lishona ilanga mina mihla namalanga sengifile ukukhala mihla namalanga ngiyashawa. Mhla kushona umama nobaba ngangithi ijoko lokukhulisa ingane zasekhaya mina olithwala. Inkinga emzini abafuna ukuthi ngiyovakasha. Ingane yasekhaya encane ngokuphazima kweso ngifunga izulu isidla labafana. Kodwa kuyafana ngoba nalo umfana omdala ohamba ubuya ngokuzolala. Ingane esebayidlwengula izikhathi eziningana uma silibika lolu daba kuvele kufane nokuthi siyadlala. Ibinyukube zomakhelwane bezwa kodwa akekho weza ngoba kwakuba bezala. Uma mizala ngiyamnyanya uthi lengane inamangi iyona engakwazi ukuvala amathanga. Ekugcineni isinxephezelo kube imfino yezintanga namathanga kwangekho ukunqaba ngoba kusho ukuthi babezolala bengadlanga ngalelo langa. Izono zabazali ziyokwehlela kubantwana. Ingabe yini abayame bayenze ngako ukuthi singaze sijeze kangaka. Zolo lokho squeeze bebenginyusela iziketi. Bengithuka kodwa kwayinhlanga imuka nomoya kumyeni bengithukela ukuthi ingubo zabazomange kubeni ngithi ngiwashe ekseni. Uyedwa uthi ngiwashiyele namaphinti. Bavundle isibeletheni esibolile kulowa mndeni. Nale Facebook mengatholakala singabizwa zonke izihlobo zala ekhaya. Ilo nalo uzoba nomvumbo wakhe azowushaya. Kodwa ke kumina induka isazweli nani ningangizweli le ndaba ningayishare. Ngibhale kuleli page ngoba bengifuna nibuke kujuleni ukuthi angazi noma izohamba ngicine ngishawa inetwork. Ngeke ngisaqedela nokutype. Kodwa ama hashtags bengithanda ukwafaka lenganala ekhaya kuthiwa ibongigadi sibuyile kuyodlala ngizizike ikhaya. Oh hayi nginamanga. Yinje boshe eduze komnyango ukuze mangiphuma ingilumi ukuthi kanjani angazi ngoba khiwe kumele ngimlinde azabuye. Impilo yakhetha ndiyathetha kumina yaliyaphetha ungangibona ngihleka ngakubona ngakubeletha ngicela ungifihla admin sengiyaqeda. Lena ngivele ngifikisela inyembezi. Thiwa abazali bami bayizelelezi abazelelezi ezabayingcitha buchopho kwasalude ebhezi sekuyodingakala inteleze enethi ukuthezi namafutha enyengelezi ukuze sikwazi ukuthola imisebenzi. Mina noma ngiyesontweni umfundisi uvela ngicikene ethi monganikeli ngeke kube nalutho empilweni ngathi ngenza ngamasibomu ekubeni ngenawo ngisho imali yokuthengela ingane usweet lo endleleni. Isisu masikhala ngivele ngimemeze kakhulu ngithi uyingcwele nalokhu mina ngaphakathi angilekelele athi wema
Mhla ngaphuma la ngiyofunda ngikondle ngikuthengele umuzi siphume kulompheme. Ubaba miyeke ubekezele wena thandazela nje ukuthi mina ngiphume ngisaphelele. Izandla zikumina ngaphansi phela ngiyithwele ningixolele ngosizi lami kodwa bekumele ngiyizeke. Athi mina usamfihlile njalo ngoba inkulu engiza nayo ngivele ngiyisole. Le nje indoda yangiyekisa isikole ithi dali ngizokuthanda ngikunakekele ngikulobole ngasha ngemfe ephindiwe ngokuphindiwe waphela msoco ikhekhe eliqediwe. Ngelinye ilanga ngize ngicabange nokubafakela ushevu kodwa bengubani mina ukuthi ngiyiphiniselele kubeni wabekezela uJesu. Yizi sibeletho sami sesimafindofindo kade kwasengihlinzwa kodwa la ngalimbe kuyophuma intokazi noma insizwe yongizwa. Ubuhlungu engibuzwile mina kulinganiso. Umyeni wami ugida ngezicathule namabhodlela phezulu kwenhliziyo yami nasendlini yangasese mina ngisakhali sengaflasha ngeinyembezi zami. Oyonifundela lo mbhalo nize ngingamangali manje nimbone ekhala nomxhasa ngamasokisi yobe sesezicathuleni zami. Lala lilaza bazokwengula. Lawo mazwi ngiyawakhumbula isimo simanzonzo umhlaba uyangihlamuka. Ngiyahamba kulomuzi uMendi uyangihlola umamezala uyangithuka ukuthi ngiyinyuma. Akushaya indiva ukuthi indodana yakhe iyangihlupha. Zini zisingihushule izintathu zapho uphuma bathi kufanele imbewu yatshalwa emhlabathini onomanyolo uswabona. Lala lilaza bazokwengula. Lawo mazwi ngiyakhumbula isimo simanzonzo umhlaba uyangihlamuka. Ngiyahamba kulomuzi mina uMendi uyangihlola umamezala uyangithuka ukuthi ngiyinyuma. Akushaya indiva ukuthi indodana yakhe iyangihlupha. Zini zisingihushule izintathu zapho uphuma bathi kufanele imbewu yatshalwa emhlabathini onomanyolo uswabona. Umncedi.